Umfowomtshalo nabafowethu bathi khipha ikhapha ngena ke mengene kwenje ngamajilokho somthangalo weyigwiliza semlazi lifikile abafowethu lolo suku ifikile lelo langa abafowethu kade sasithembisele ngalo abafowethu ngiyiphethe inkuzimana namhlanje ngiyiphethe inkuzimana ngabathu kodwa abafowethu into enizoyizwa namhlanje hayi bafowethu hayi suka khohlwa bafowethu namhlanje ayikho ngami lento okwami nje uzoyisekela kodwa okubalekile ukuthi nginikezele inkunzi ithuba njengoba isifikile nje namhlanje umadoda kula eduze kwami kumnyama la eduze kwami yikho ngithe mina ngibe ngapha ngoba mangiphakathi kweni kanje ngizoba ngathi ngupholoni yabona hayi mfowethu ngono ngibe ngapha mfowethu abantu balindele uJikelele abantu balindele uJikelele mfowethu kubalekela usimnikeze ithuba lokuthi azethule kubantu yebo mfowethu kade sasimbiza simusho kuwukuthi nje azivezeke namhlanje lo Jikelele sasithi uJikelele ngempela yini kabe yami ukahle mfowethu ngiyaphila kakhulu ukuthi njani hayi mfowethu sicela nje ukuthi uvele uwenze lendlela ekubingelelwa ngayo bengabe kubingelelwa abantu abawo Maskandi kunendlela nje yakhona njenga nawe nje uyinqwele uyazi usibingelelwa usinkulu masisuse awufowethu hayi wavele sihlalela kona ukukhuluma hayi ke mfowethu ayi kahle kabe yamana sazoya nje embuzweni samangele la endabeni esigidi hayi umdala kangakanani lesigidi ndawonye hayi esigidi sidala kunami sidala kuna kweminyaka kodwa sengimdala kunaso ngokwenza hayi uyasiqinela impela sathi savela sona ngasuka sikhona sidala kodwa ngokwenza sengifuna sishilo basidlala sizento engiyifunayo hey yabona bafowethu isigingci mina kuyangixaka ukuthi oJikelele bashaya isigingci kanaka ngoba phela isigingci ugodo lolu lokho wabelungu angikholwa ukuthi ukhona umuntu engabisenkandla noma ikwanongoma noma ukuthiwa wakhe isigingci hayi kodwa indlela abasixhoza ngayo ngicathi nabelungu abasishayi kanje isigingci hayi nabo sebeyamangala nje impela ukuthi lento lesa siyikhandile thina sithi yokhala ngendlela esicabanga ukuthi yosijabulisa kodwa manje sekunabantu abayidlala sithi masibuka sibe nokumangala Kabe sisazongena endabeni eyishubile uyithwasa lakabani la isigingci akakurubhanga ufuna ukutshela ukuthi ugobela wakho mfowethu ufuna uyombonga hayi ngeke ngihamba manga bhuti ngithi mhlawumbe khona umuntu engiyothi ngaba yithwasa lakhe ukuthi uNkulunkulu waba nalento ayibekayo kimi yokuthi ngikwazi ukuthi isigingci sibe lento engikwazi ukuthi idlala sibe khona ngoba akekho umunye umuntu engangithi khona umuntu wangibamba ngesandla wangifundisa ukuthi indoda yenza kanje ukwazi futhi nje kwaba nothando labakhona entweni nami engangiyibuka ngiyithanda kwase kwakhaleka ngaba nothando laso ngadlala uNkulunkulu washo ukuthi ibekile into ayibekile kwagcina kuphuma lokho engikwenzayo mana wasukela nje nosithatha wasidlala impela kwaba isigcinisa sibekiwe nje ngoba ngeke ngachaza phambili lesi sigcinile leso isigcinisa kamkhulu
Nginazo ezinye impela ezihle kakhulu kunazo ukusibona nje kuze endala semaqala qopho. Ngiyayibona ukuthi sekumngabhazi impela. Ngasithatha ngempela edlozini elidala. Sasikade sibeke ukuthi ngisihleziyo ngathi hayi ngisithathe. Uthando lavuka lapho. Mangisidlala kwaba yilento le esikhona namhlanje. Kusho ukuthi nje mfana ngithi into owazalwa nayo njenganami nokungabi namoto. Uzoba ngisothi hey mfowethu khona ngiyenzeka impela kube yilokho ngoba impela ngiqamba ukuthi khona umuntu wakufundisa isiganceni bamba cha. Ngoba khona ngibukela kodwa ngangifike ngibuke ngamehlo. Mase ngisuka mina ngendlini ngizobheka indlala entathu ngibona beyenza. Ufike uyivuvusela ngibone. Ngangifike ngibuke nje babona bedlala ngoba nginalo uthando vele. Bekhona abaphambilini bekhona ngathi abadala kodwa ngangifike nginakuthi khona ngifike ngababa. Manje ekhaya kini kuphi? La udabuka khona. La wabheka khona futhi yabona. Sesikhulume saqala ukugcina. Hey. Ngizocela ukubingelela nje ke. Awubingelele kudala futhi. Cha ngibingelela ngendlela eyigile. Senje ukubingelela abantu. All right. Yeah. Hey phela indaba izalindaba la. Right. Ngiyabingelela nje emakhaya kuphi nakuphi lapho okuvela khona wonke lo mbukiso obukisayo njengamanje. Mina igama lami uNkosenhle ulihle waKhumalo. Ngiduma kakhulu ngikaJikelele noma lo ngcosana engaze ngikaJikelele. Kodwa ngithemba ukuthi mhla abantu bazoqhubeka belokhu belazi ngoba yilona gama elaseyinkinga. Yeah. Ekhaya ngivela le emahlabathini kwacezana la ngivela khona. Usondini? Hayi lapha impela. Hey kodwa ngendlela usho lo dlala futhi ngathi ngapha ngenhla ngakithi ngapha. Hayi ngathi wangapha ngakithi. Hayi lutho mfethu lutho. Ikhala kanje ngase. Hayi lutho. Iginci ikhala kanje ngapha ngaphezulu lapha kithi. Hey yazi ngizokukhumbuza into yenzeke e-ICC kodwa sikho lapha. La. Kuba kwengoma, kuthiwa phela emahlabathini kuba kwengoma. Yeah. Ayigezwakala futhi. So la emculweni kabiyami ungena nini kanjani? Ngoba phela baningi abantu abakwazi ukushaya isigidi. Into engike ngiyibuke nje kabami othe ukwehluka ngayo. Akujwayele ukhafisana. Leke ngikwazi kakhulu ukushaya isigidi njengawe. Ayikho kahle. Ezwini masekiwa lapha. Ezwini. Hayi ezwini khona izaba. Ebese kuthi le namaphimbo amahle iyiphekile futhi. Kodwa ke manje engathi wemi all in one. Angazi ukuthi kwenzeka kanjani nokuthi wayiqala nemikele nje ukuthi ucabanga nezithuthi. Hayi kusho ukuthi nje umculo into engakhula ngayo ekhaya ngoba ngikhule mina ngicothoza ekhaya kakhulu. Mase bebona sengaphathiki mina nje. Kusho ukuthi ngakhula nje ekhaya ukudla ucothoza ngoba ubaba longizalayo. Umuntu wayeyazi nje ucothoza. Sakhula ke ngaphansi komculo vele ucothoza. Uthando legincela ungena muntu. Selingena nje kimi ngokubukela lento esengiyithanda enhlizweni yami hayi ukubona kwase kuvela umini uJikelele. Futhi ke nje ke ngasidlala isigidi ngisafuthi sempanyana ngisafunda esikoleni. Ngaze ngamenyuka ngezegoli kodwa bekhona. Dakhona ukuthiwa khona kunemali ayisekho manje. Wakusho njani phela. Ngaze ngafika ke la egolini. Mangifika la egolini ngiquba khona njalo kusadlala isigidi. Kwaze ke kwagcina kwaba khona abafethu sisondelana nabo ngokubona ikhona elalikhona ngaleso sikhathi namanje lisekhona lokudlala iginci. Futhi uqala kwami kodwa nje ukucula. Ngahlangana neminye insizwa lapha engangakithi ngapha ehle. Senze linye iqembu ukuthi insizwa yayinamandla. Yathi ngoba ngiyakondwa ukuthanda ukucula. Mina ngisemuntu wakha ukucula. Abesenze bekhonto esiyenzayo ukuze sizokwazi ukuthi abantu bebone into eyenzayo. Sakhanda linye iqembu lapha sasikubiza amafoni lapha cishe ngo-2014. Sakhanda linye iqembu lena lesizwe. Kodwa kuyimi umuntu owayibhala eyodlala ingoma kusho nje kwakwenziwa yini. Yeah. Saleza lelo qembu lelo noba uthe masilenza lelo qembu ngo-2015 kwakhona inkampani engithola kwakuthiwa i-Triple M eyiphethwe nguMasefana. Hayi le bhanoyi. Mina ngisho ukuthi usho ibhanoyi phela abanye abantu baba rich lapha kwathiwa futhi andizile ibhanoyi bapahlaze kaphansi abanye kwakuyi-Triple N leya. Oh no not M. Oh hayi sizwa kahle. Sigcwele phela. Hayi manje sesiyezwa ke manje. Ngalokhu za ke ngathathwa yiyona ke ngokubona igalelo ngangena e-studio ngo-2016 ngoba kusho ukuthi kwequnya kanje wodwa kade sikhipha ama-2014 2015 nangakhipha 2016 ngakhipha iqembu sengiyimele njengoJikelele lapho abantu abaqala ukwazi indaba kanje ngoba ngale ngangisele ngama-follows esafihlekile. Kusho ukuthi ngo-2016 ngaqala ngakhipha uJikelele ingoma ekhona eyayithi ena isihloko sakhona sithi hlupheke ngapheli.
ngicabanga ke kwaba nengoma eyaba nodumela iyagcina mhlasibini ihamba izigcine ivela kubantwini esebebahulu ezothi eyagcina ithathe ngesandla sokuthi umuntu owayesedumile semkhulu yagcina bakhona lokho kwangithokozisa ke lokho ngoba kusho ukuthi ngayibona phela ngangumuntu oyivuka namanje futhi kuseyiko abantu abangasi ngalendlela efisa ngayo so ngagcina kwenzeka ngaleyo ndlela leyo ukuthi igcina ingoma ihamba izifike lapho kodwa lokho kwangijabulisa kakhulu noma khona ngikubona ukuthi wenza kanjani kodwa ke angikho lapho ngoba ngize umsebenzi wami ngizolokho nje uthi hlephu nje kancane uthi kwenzeka bathe emgodleni wami kancane bathi yeah okusho ukuthi makufika lapho ke kwenzeka ngo-2016 sayikhipha lo ngoma yahamba kakhulu ngicishe abantu ababelalela kusibudo wasemanzonzo yadlala umsebenzi waphusheka kakhulu kwafika lapho kufika khona kwaba ney'ngcinebe ezaba khona kasangiphazamisa kancane ngathi ukuphuma kancane ey'ndaweni zomculo lezinto ezaba khona iy'vimbe ezaba khona kwagcina sekubala onyaka ngoba sengikhipha lo msebenzi osukhona njengamanje uJikelele wesithathu kusho ukuthi kusuka ku-2016 ngangakhipha phantini ngizokhipha lo nyaka ayi kabe ngiyakuzwa mfowethu ngifuna ukubheka la angiqonde ukukhuluma nabanye abantu kodwa khona abagcina bengenile phela abantu ngoba phela silana vele egcineni bakhona bagcina bengenile abantu kodwa futhi ngoba noma bengenile futhi azizile ngokuthi futhi sizobahlambalaza nokubadelana nani bongena bona ngizama ukuthola la dash ukuthi uJikelele umelana kanjani nesimo sokuthi kukhona abantu abanako ukudideka phakathi kokuthi kukhona uJikelele khona uJikelele yeah ukuthi akukho la ekathole mhlambe engathi amandla akhe aye athatheka aya ngapha uyazi ukuthi kuyenzeka abanye futhi nabo futhi ngoba bese singakabi nabo sobabuza futhi ukuthi akukho yini lapho kwakwadideka khona mhlawumbe abantu bafuna yena ngapha kanti bathola abanye ngapha uyayibona lonto leyo kuyenzeka mfowethu ngoba ngizama ukucheck ukuthi akukho la uza kuthole khona ukuthi abantu mhlambe bafuna uJikelele or balindele uJikelele kanti konje kuthiwa are you ready for uJikelele kusho bekushiwo uJikelele G bese abantu bathi betshena ukuthi unami kanti cha leyo nto ngiyiboye kaningi sinabacula abahomzukulu kabani othi mawuthi uyabiza uthi umzukulu abantu bangabe besawulalela balindele ukuthi umzukulu bazi umzukulu abantu so ngizama ukuchecka leso simo ngiyathola uthi lephozini elikhulu kakhulu futhi lapho uthi lephozini elikhulu kakhulu futhi nekufanele sichaze mhlawumbe umuntu okwazi ukuthola ithuba lokubukana namhlanje kuyovela phela ngoba lokho ngempela kuyabalimaza abathanda umculo asibabakhulu futhi kufanele sikusho lokho bayakulimaza abathanda umculo kodwa ke kungekho kuyukuthi sizothini ngoba mina njengoba nguJikelele ngasemahlabathini yabo ngivela lapha ngegama engilaziyo ukuthi kusuke lapha mhlawumbe umsizwa wami futhi insizwa zingazi ngalo ngeke futhi nganqabela omunye umuntu mayengayibiza kanti kodwa egcine kwakhona abantu abathanda umculo balimala kulokho nje okushoyo kwanami ukugcina kuba nakho ukuthi igcine belimaze ngoba futhi kwesinye isikhathi uthi idlala ingoma yabafuthi labo bachazayo emsakazweni umuntu uyangifonela kade sizwe lapha kudlala ingoma yakho uyabona ingoma ebithini ayichaza umuntu uthi akuyona yakhe uyayibona lonto leyo ukuthi nami yakulimaza naye base ngibuyise respond kuyo ukuthi cha bengemina lo usehle manje nathi benenjabulo yokuthi uzwa umuntu ayitshela ukuthi uyamthanda futhi uyabona so yona leyo nto leyo ikhona wena iyenzeka kodwa nje ke akusiyinto engathi bafuthi ngempela ngingathanda ukuthi ukuthi ngempela iphumeze ngoba iyabalimaza abathandi bethu umculo ngoba kuyenzeka omunye umuntu ayithethe lokho kade akukhona okunye futhi bekulimaza kakhulu ukuthi kuyenzeka nomculo futhi uma uthi uyawenza uthi awufani uthi ulenwenza ubizwa amagama afana nomculo futhi noshulo owenzayo bese ngicela ngingabisakwazi ukwehlukaniseka kahle kahle ubani uyabona lento leyo uzubuyela engomeni kaqhoshe kusabani nokuthi kulungile bengifuna nje sidlule kulo ndawo kodwa ke okubalulekile ukuthi mengabe ikhona leyo nkinga ngicabanga ukuthi mhlawumbe inkinga ephileka la khona inkinga ephileka nazo okukwazi ukuzilungisa okukwazi ukuyishintsha kodwa okubalulekile ukuthi singezwa sekuthiwa uJikelele noJikelele G sekuphabhene manje yabona ngoba uJikelele umjele ngendlela yakho nabo uJikelele yayibona lonto leyo futhi ngoba egcineni kwakhona uyothi uzwe sekuthiwa futhi sebendawonye futhi ngelinye ilanga asazi bayithi impilo asiyazi ukuthi njani asazi ukuthi siphatheleni ngelinye ilanga uyothi uyazwa uthola udayi sebendawonye ingakho ngiyaye ngithi
abalandeli ababe abalandeli yeah hayi babantu yeah ngoba lonto idala ukuthi ubheke ukuthi ikuphi lebheke khona ngabo uJikelele bebheke kabi le nawe kumele ubheke kabi ungazi ukuthi yini ebheke mase kulungile futhi nasemoyeni yakho futhi manje yabona kanti mangabe emculweni umuntu ulapho lokho kulungile ingakho sinabalandeli obezwayo ukuthi banayo ukufuna driver abakhulu uthi ujamuza umlandeli wayekade ebhizi nobani nenini ngoba engasazwani nobani lo mculo ekade engamfuni useshintshile lo mculo usezwana naye lo muntu lo sekuzimake futhi manje kuyumlandeli namanje ukuthi naye kumele ashintshe inhliziyo yakhe iye lapha baze bazonde ngisho sebexolelene uzwe ethi basenze idlima lapha yini ushawa ukuthi yena usabambelele manje wasebe right nje uyabona nje ungenelela nje lapho ukuthi into engithathe ngiyibuke edlala ikhazelibi lokubona uqhamelana yeah okuyikhona khona ukusidalela yonke lento ngoba ukube kufanele sinabalandeli bomculo ngabe mhlawumbe inkinga esichaza yasinto yeah manje ngoba sinoqhawe lapho umuntu azuye ukuthi mina iqhawe lami ubani manje once iqhawe ngoba le ndawo yoba neqhawe lami ugcina usuba nothando nalapho sengafanele khona ngabe yalifana uba nothando lapho ungasese khona osengadini wena uyabona manje ukube kuthiwa nomlandeli womculo ubuzolandela umculo ugcine emculweni ungabusafika ngapha so manje ke lokho kusidalela inkinga kakhulu ngoba egcineni kwakhona abafowethu kuyenzeka kwesinye isikhathi izothe nisancokulisana phambi kwemehla abafowethu bese kuwese ngazi thina siyalo mase besibona sekungalo umuntu useyehluleka ukwazi ukuyilawula ngoba yena bese ejethile lento lento ayifisayo yabona so manje lonto le iyasibulala abafowethu bengaba nendlela ukwazi ukuba abalandeli bomculo besilandele ngendlela okuyiyona yona belandele umculo ufike ukuthenga ngendlela okungakhona ngoba manje futhi yazi enye into wejikelele ngizokusho lokho sekwasebenza ithupa kakhulu kwakhona jikelele like ngokudayisa udayisa kanjani lapho khona mhlawumbe ukuthi ngathi kuyabonakala ukusebenza kwakho ngokomculo hey uthi iphuzo futhi ukuthi libalekile nje amaphuzo akho impela angashaya emhlolweni la emculweni ukudayisa komculo siyawudayisa umculo ngama CD kodwa iqinisweni lilonke nje ukuthi ama CD awasesenzele lento ayenza kuqala ngokomculo umculo usuwaba thenga online kakhulu abantu bethu sebalokhuzana sebajwayele ukuthi abantu umculo bewuthenga online yizeke noma senenkinga ke yabalandeli bethu noma abathanda umculo wethu ukuthi okunye bekubashaya kodwa ke ngicabanga ukuthi vele indlela esisibhekisa khona ngoba nanezitolo eyidayisa wona umculo wethu ezokhiqizayo nezikwazi sesiphinde sisidayisele wona ziyanguye ziyaphela ziyashabalala so lokho kusinezincindezi ukuthi vele sekufanele ihlobo lishayela kancane ekutheni kufanele singene ku internet umculo sodayise lapho nengicabanga ukuthi iyona into efanele sifundise yona kakhulu nabathandi bomculo wethu ukuthi beyijwayeze yona kakhulu ngoba iyona into esisenza ama CD abasasenzeli ngendlela okuyiyona yona okay good so njengamanje ngiyazi mina nginalo ulwazi i-research ngayenza hayi ukuthi mhlawumbe ngangakhipha imali nani kodwa i-research ngayenza ukuthi uke studio uyorecord i-album kuyadura uyawuspenda mhlawumbe u50,000 ukuya ngale uthi uyorecord but ikhona into eniyitholayo after so release i-album ukuthi senayithola lo mali ukuthi ya recover webhuti abantu abanjengathi asingakabi nagama ngifuna uqambela amanga hayi inkonzo imbongo impela isadla emthwaleni impela imbongo ngoba into ethatha ibe khona njengoba ususa negama elincane nomthamo wabantu abathenga umsebenzi wakho abancane nabo ulindele ngalondlela kodwa ukusijabulisa kakhulu ngizokuveza lokho bafowethu bengithi mhlawumbe ngikubonga bese kusekugcineni kodwa ngoba ngifile umuzwa ukuthi lo mbuzo wakho uyamelana nalento yokuthi angibonge ithuba elikhulu lokuthi ngifikela ngoba kwesikwenzayo ngoba sisuke sebancane sisuke sibheke ukuthi sizokhuliswa umbuzo kusuba wodwa ukuthi ubani abazosikhulisa nabasenze ukuthi sibuyele esibizivele ebantwini uma kusekhona abantu abanjengani nebroadcast efana naleyo nokwazi ukuba nesibindi ukubiza umuntu onjengami ungaziwa mhlawumbe owazi bayilelo dlanzana lelo lokho kunginikeza ithemba lokuthi lesi siqinqani sishaye futhi nakusasa kuphinde ngisishaye ukuze abantu ngoba ithuba lokuthi besizwe sikhona ngoba ngiyakwazi ukuthi endaweni engibona ifanele nezokwazi umculo abantu besheshe bawuthole ngiyalithola ithuba kulokho nje bafowethu ngithanda ukubonga kakhulu ningaphezi
futhi ningabhekeli ukuthi mhlawumbe igama lingakanani kodwa umuntu manje izithalente lomuntu noma nikubone ukuthi lokhu ngamsebenzela ngelinye ilanga lokho ngelinye ilanga kuyoba umlando nakuyo ukuthi uyothi mayiqala ebuka umlando wempilo yakhe nempumelelo yakhe ngeke ahlala nikhohle ngoba uyazi la kasuke khona ukuthi naba negala lingakanani mina njengihamba futhi ngibonga kakhulu ukuthi ngifike la nje ngokuchaza ngoba ngisho umculo wethu uthenga ngalo ndlela leyo ukuthi akube kusenzeka ukuthi uthenge ngesigaba esikhulu ngoba size abantu abanegama elifishane kodwa ke ukuba khona la ekhaya ngiyethemba kakhulu ukuthi kusuka namhlanje ngeke kusafana nayizolo mfowethu ayikezwakala kabami uyazi ukuthi ngichazwa yini inkabi yami iloku ikhase phasi njalo uyayizwa ukuthi ngangotshani iloku ithi ngisamncane umuntu osho kanjalo umuntu osuke efisa ukuya kude uhleze ibona kukude thina sikubona lokuncane okungaka kusho baningi futhi abantu abancane kunawe ngomculo kodwa abasho bona ukuthi bancane but usikona umuntu uyabheka yini ayikho ke lenkunzi kodwa kulungile ngoba kushoyo ayikho ke isikhuthaze kubalekile nalo inkunzi sinawo lapha sibalekile ukukholelwa bona kodwa nje nehaba lisuke likhona futhi ke ngifuna ukuncoma lana lenkunzi ithe ukwabuwayo wayecula ucothoza uyayibona ukuthi imbeko kwacothoza ucothoza ke futhi amanono nje yebo kwacothoza nje amanono mfowethu into emhlopha isatshwa kuyaqondwa kuya-ayinwa uyasibona isimo sayo lenkabi ukuthi ngoba manje la enkabini sinazo nje iy'nkabi obonayo ukuthi manje mina wemfuka mtshandweni ungangijaja yini makuthi mina ngangiyibhutshwa bangishayela i-round bathi hawu uhlala nomculo Maskandi kodwa manje ngapha sisibhujweni sonke ini ngisasibhujweni yabona so ngifuna ukuthi abantu bazi ukuthi it's not about ukugqoka nokwenza it's about into oyiphilayo yibo mayibuwe phakathi ungayikhipha futhi ngaphandle nangokugqoka kwakho nani kodwa nje into ezoyisho mina mfowethu noMaskandi i-cascade into osihlukanisa kunomsebenzi wakho omusha la kwakulonyaka ka-2022 mfowethu uzwa kunjani ngabe uqhathanise nje nama-albhamu awusewedlula kuyikona ukuthi intsha ngaqela kwamanye amadala nokuthi itholakala kanjani hayi engingakusho nje kakhulu uyikuthi ngibuka izinga lomculo wami engiwenzayo uyakhula uma ungaqhathanisa la ngisuka khona ngeke kusafana nala ngikhona nje manje ngingujabulisa kakhulu futhi lokho abantu bekhule njalo kunqomeni into engiyenzayo khombuza khona ukuba ngisho ukuthi umsebenzi wami uyakhula ngoba ngiqala la ngiqala khona ngangisenakho ukwethuka ngeza esidini eyayikhona elandelele engicabanga ukuthi nawe uma ngathi uyabaqhathanisa ufuna umbuzo umehluko unkabi yami umfowakho Khumalo mzilikazi kaMashobane ngokolwazi lwami ke nokukhula kwami emculweni kaMaskandi umuntu wakaKhumalo nje nesiginci mfowethu akuyona into ekufanele size siyilofuna still not uke wakhuluma ngengoma thizeni lapha emuva ko-2016 ake uswise yiphi ngoma leyo ukhuluma ngayo nkabi yami ngoba ngizwile ukuthi khona ingoma enento enomlando thizeni ake nje uyihlafune original wakhona la yaqala khona idlala la bese izakele yi-fake enye kodwa ngidlale original ukhona nepokoza ipokoza kodwa unqo wakhona naye ngidlala awuhlale all right for
eshaya into yakhe Aw. ethi mina ngangishaye kanje kuleya ngoma yami Iyo ke le edlala la. Edlala kanjena. Osungayizwa ke bengeyona. Oh. hayi mfowethu Khona nje osungayizwa yobisho kanje kodwa yobingeyona. Oh. hayi anginandaba kakhulu mfowethu ngengoma engikutholile nje ungiconfirmela ukuthi howa kakhumalo kangakanani howa kakhumalo ngempela ke nami ngiyakutshela manje umfo kakhumalo uzwakala kanje mfo wamashobane kunomsebenzi wakho omusha la wakulonyaka ka2022 mfowethu uzwa kanjani ngabe uqhathanise nje nama album asekwedlula kuyikona ukuthi intsha ngempela kwamanye amadala lo uthola kanjani Hayi engakusho nje kakhulu uyikuthi ngibuka izinga lomculo wami engwenzayo uyakhula uma ungaqhathanisa la ngisuka khona ngekusafana nalani khona njalo manje nekungijabulisa kakhulu futhi lokho abantu bekhule njalo ukuncumeni into engiyenzayo ukukhombisa khona ngisho ukuthi ngiqala khona ngisenakho ukwethuka ngeza esidine eyayikhona elandelane engicabanga ukuthi nawe uma ngathi uyaqhathanisa ufuna ukuzwa umehluko kodwa okukhona kona nokubalekile nokungijabulisa ukuthi lokhu kukhule njalo uyaphambili hlehlele emuva noma kume ndawonye nengakusho nje ukuthi ngicela abantu bengakwesabi kuyikuthi ngempela ngelinye ilanga bekuthemba ukuthi ngelinye ilanga bahlala bewuza umculo oyobathokozisa ngasoke isikhathi ngoba engikwenza ngasoke isikhathi ngiyenze ngifuna ukufika nento entsha ezokwazi khona ngasoke isikhathi abantu beyijabulela so ngizolokhu ngiqhubeka njalo nokwenza lokho ngoba ngiyakwazi ukuthi bona uhlezi endleleni zenhle nokubajabulisa siyathokoza kana kwethu kule album nje eyiphi ingoma ostrike ngayo wazi ukuthi yabona ke le sesinqini senhliziyo yami impela hayi ziyadlala zonke kodwa ngoba ngayikhetha ngithandwa yimi kodwa ngiyayibona nje nodumile ebantwini ukuthi wonke umuntu lokhethe nje umuntu wesithathu qhamuka ngapha left and right na ku TikTok ubone lapha lokuthiwa nje umuntu wesithathu yona impela ukubona mase sidlala ke sihamba la yayizwa ukuthi intambo lokho kwamtshana
Ngiyacela mfana abantu ungasichaphazi kanje sizingqwe. Hayi cha mfowethu, hayi. Uyazi ukuthi kunabantu abanokudlala isigini. Into engiyithandayo, ziningi into engizinotisayo ngalensizwa. Kunabantu abakwaziyo ukudlala isigini, abashaya kakhulu. Kodwa nothithibele nje. Sona sekhali impela Siyasho. Manje lembuzi le isishaya umzimba wonke futhi iyayazi le esuke izoyenza. Iginqeka naso. Hayi mfowethu, hayi. Khona uyofuna ukwenza. Hayi inkabe yamayi ngeke. Hayi ubalansile namanje vele ayiqhubeka mfowethu. Hayi vele ususithintile bomwe usithinte ngoba ususithintile. Ngaphandle manje sakhona nikufuna. Hayi lutho mfowethu awuthi kancane futhi awuthi. La awudonsela emsebenzini wakho lomusha lo. Hayi. Uzosho umfuka mtshana ukuthi usidonsele kuphi. No. Hayi mfowethu uyabona angazi ukuthi ngizothatha kahle. Akadonse nje. Letha la. La khona ngikwaziyo mina la ukusho kamnandi la. Hayi ngiyahlala insizwa mina hayi. Mfowethu ngiyacela noma kuthiwa ngiyazi ukuthi ifishalile ngoma kodwa ke ngilalela ngaso mina ngathi ayi imnandi. Yabona nje mfowethu mawungenza nje. Hamba nomlabalaba. Noma nomlabalaba lapho kodwa mfowethu nje awufika phephe libofu manje. Hey, ngizomcela ukuchaza nje before sifike longo bani. Yeah. Lensizwa le umlabalaba insizwa engilamayo. Yakwelama? Yeah. Vela bakakhumalo bobabili kodwa bengingazi ukuthi mina yakhona baleni ngithi nje kuhlangene abantu. Banokudideka nje phela abantu. Cha lensizwa phela selamana kubaba nami. Kanti esandeni eswini. Phela esandeni naseswini. How? Izemva kwami. Hayi ngokuyipasa kweshwama ke lo. Hayi phela mfowethu hayi sakweshwama ngempela mina ngiyamazi umlabalaba vele hayi. Uyazi ukuthi mfowethu njengoba ecula nje. Nginento ngilokhu ngithi hey leli phimbo lensizwa mase lihlangene nelikaMlabalaba vele kuphumeni nje kanti. Hey. Mfowethu wajenyukela. Hayi kodwa. Hayi lezo ziyangelami kodwa ke ake ngihlephule leso sigaxa. Hayi awuhlephule mfowethu. Hawu hayi cha hayi. So right. Mfana kithi mzilikazi cha mfana kithi ngeke umsebenzi wakho usezingeni eliphezulu kakhulu. Kuhamba kanjani la odabeni lokuqasheka? Indoda iyaqasheka, mayiqasheka itholakala kanjani nje ngoba into kanje akufanele kube yinto esigcina nje ngokuxoxa nawe la kufanele mfethu usebenze bayudinga abantu into kanje. Ngoba nathi soyifuna ifeedback again ukuthi ngoba bonakele kuMaskandi Podcast Show. Kuke kwakhona inoshintsho. Manje ungekho ushintsho ukuthi asenzanga kahle kumele abuye. Sikhalile nincingo. Hayi kuzwakala. Ngizokhuluma nje la idaba lokuqasheka. Kusho ukuthi ke abantu bengaxhumana nami qobo. Ukuqasheka. Ngiyatholakala lapha ku-email.
uJikelele.khumalo@gmail.com. uJikelele.khumalo. Man, ithi Jikelele or ithi uJikelele. uJikelele nje. Ithi iqala ngo-J. Yes. Alright. uJikelele.khumalo. Alright. gmail.com. Alright. Bengangithola kulo email leyo bese kuyikuthi inamba engiyisebenzisayo ngiyisebenzisa inamba engifoneleka kiyo na WhatsApp futhi iyatholakala 8072 84 27 296 iphini ngicela ukuyiphinda 072 84 27 296 okugcina 072 84 27 296. Anko. Bese kuthi bafowethu engicela kakhulu ngicela ukutosa kakhulu bafowethu ukuze ngelinye ilanga ungeyuphuthwa into mhlawumbe ethi uJikelele uma kulokho engikwenzayo ukholelwa kukho noma ukuthanda. Ngiyacela abantu bafowethu bengilandele lapha epage lami uJikelele Khumalo bestay. Yes. Lapha nje uyalukuzama uyalike ube ngifollow bafowethu ngiyacela kakhulu ngoba lokho ngakwenza ukuthi bese emathubeni ezintweni engizenzayo usheshe ukuthola kakhulu. Ungaze uchithele mhlawumbe izinto ezimnandi ngoba amana ngwaphethe. Waphethe phela Facebook lokhuluma ngawo right? Yeah, Facebook lapha page. Na kulokuzana Instagram mangithola futhi ngilandele kanjalo ungifollow ngoJikelele Khumalo bestay. Okay. Ngiyathola kanjalo khona. Umculo wami bafowethu uyatholakala ngoba ke ngasho ngaphambilini ama CD access into esingakakuyi kodwa nje mhlawumbe nasenambeni yami uma kungenzeka la yobe khona ngoba noma kuthiwa siwenzile abe khona sensenzela ngoba sekhona labo bantu abafowethu abanye abasakholelwa ukuthi abe le CD yakathenga kuwo afuna ukuthi inkabe yami ngifuna ukuyibona lapha ibona impela ashute nawe kusekhona lo ngicela ukuyenzela le ayindlela zabantu abafisayo lokho kodwa ngoba sengishilo inamba zami ngakhona ukuthi ungithinte lapho sikwazi ukuthi manihlela ukuthi kodwa nje ke ikakhulu nengokuthi usakakhulu futhi abaphuthuma abantu belapha umculo otholakala khona ku Spotify nendlela ungakhona nje online umculo khona ngicathi zonke izitolo i-distribute umculo bazokwazi ukuthi befike uthole khona ukabe ngaphambi kokuthi sivale njengoba sokudedele inamba nje yakho otholakala kuyona ibhungu phela ligezile yabona ithi ngibuka linjani lona linjani lapha bazoshaya khona bangezile nje ukuzoshayela indaba yomculo ubuke nje wachazeka phela sinalo lapha bongazi ubedlaphana endoleni manje ngizama ukuthola ukuthi kabi ikanjani athi kabi noma mhlambe isabheke ngoba fanele sibablock manje mengawenza masasemasinyana yabona ngoba ngizoqhamuka ingqolekazi phela zithi vele hayi mina nala ngakhula khona nje ngicabanga ukuthi kwakuyihlazo intombi eshekiso umfowethu izwe likhulekile manje kodwa ushothela khuleka ngalo manje kodwa ujavuka kusena uqibe esenjenzima kakhulu cha hayi ungawubaleke nje bafowethu lo mbuzo loyo ngoba kuyikuthi engisuke ngifakela ukuxhumana nami okubalekile kakhulu ukuthi umculo okungaleke kwempilo yami engasese ngeke ngikwazi ukuthi mhlawumbe kwami lokho ngoba nami ukhona umuntu engihlekisana naye nakho bese ngifuna ngamdalula ngegama futhi ngibiza ngoba mhlawumbe ngihlonipha umizane ngoba ngakhiphile njengento ngisakwazi ngisho ngisakhetha ngivela ngisakwazi futhi sizwe qedile futhi kanje sikufuna ungathi dash wangithatha wangishonisa lapha manje ngisalala ebusuku nakho nomama ngapha useyakhala ukuthi lokhu hayi cha futhi asibonge kakhulu bemnandi ukuxoxa nawe nanokuthi ukuxoxa nomuntu ovuleleke njengawe kuyalwenza uhlelo bemnandi ngoba kunabantu uma uxoxa nabo ajoxe nje uthi yabuza ukuthi uJikelele kunjani kuthathekile athi cha hayi so futhi ngibonga kakhulu nje 22 basengiphinda futhi ngiphinda ngoba khona ngiwasenza ngiba nesiphetho sokuvala ngiphinda ngoba ukuthi ngibonga kakhulu 22 njengaleli nengufisayo bafowethu enikwenzayo ukuvela kwenu ningabantu umculo wethu niqonda kangcono ngoba kwesinye isikhathi sigcine siba khona besikhala khona lezi lapho esigacela khona umculo wethu uzokwenganya abantu bezizwe abangakuqondi into esiyenzayo nokuthina esikwenzayo so uma kusondela nina ngento esiyenzayo kufileka thina njengathi nathi njengamaciko nabo abazisenza zakithi sikweseke lokho uqhubekeke phambili ngoba iqiniso lilonke nje uma singesekana ngoba singaba ibube ngayo yonke lento lena kungaba kuhle lapho singafika khona so ngithanda ukuthi ngempela ngigqamise lokho ngibonga kakhulu nami uthola ithuba ngivela siqhubeka bafowethu siqhubele into yakithi siyise phambili ngapha
phela ke uma sekuvalelisa lapha engqoleni ithi nje ayingqola ngivalise nganathi igcwala malala umahawubela lapha yazazi ingqole ngikhuluma lapha ngiyibone ukuthi lezi indala ziyamthanda ngathi ngithunuke nje kancane lapha bese ngiyahamba thunuka sizo Vamos sinajela yep bafowethu kubathandi bomculo wesintu nakuyingqwele esemakhaya ezisibukile kwindawo ngendawo mfowethu sithi ngelinye ilanga kulo leli viki elizayo sizabe siphinda futhi siphethe elinye iqhawe abantu abalithandayo ngoba ayisiphethe insizwa ziza kulayini Ngikulisenza